Uyabona lo engijula naye manje. Uyena ke lo ngangimkhalela ngesikhathi ngizalo. Yeah, ngiyanizwa lapho ku Facebook uthi nithini ngomuntu wami. Ake nikhini indeke ningitshele mase niqedile ukuthi awuseziyakhala manje. Nithini? Nintu sengijile. Hey, ayasakali kanje asivele siyolala baby ngeke. Hayi ayasa. I'm busy working and they are busy doing into zabantu abadala lapha embhedeni. Imhlolo abayenzayo. Mina ngiyatohoza bona balele. Imagine, look at them. You can lie just now, just like this. Yeah. Asanibona lapho. Molombali. Nisha uwadi lapho. Hey, uyahlehla. Angifuni ukungasho guys, ngeke ungayihalela into enje. Aha, imihlolo mbalo usuke yahlehla kona manjalo. Lasuka lahlala embhedeni. Lasuka lahlala nangu Mangwabe seza ngomva.